Sikubingelele mbukeli sikwamukele selishayile ke ihora lesikhombisa nokusho into eyodwa nje vuka ukuthi hayi seyididiyelwe futhi ke sezikulungela ukuphakwa izindaba zesiZulu namhlanje ke mbukeli uyifundelwa uNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabanga nelimhlophe qwa njengenjalo ke mbukeli ake sibheke ihamba phambili kusihlwa nje. Our concern is with the drivers because some of those drivers weren't prepared, whether either through them not getting the message or the operators, their controllers not telling them what was happening. Imkhakha eyahlukene okubalwa kuyo umkhakha wezolimo kanye namaloli athwala impahla isabala umonakalo odalwe ukukhithuka kweqhwa ngempela sonto edlule ezingxenyeni ezithile zezwe. It would not be an understatement to say that the minerals that lie beneath the soil of not only South Africa, but the soil of various countries on our continent are powering the energy revolution. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usenze isincomo kwabomkhakha wezamabhizinisi eMelika ngokuthi banike ithubi inkampani zaseNingizimu Afrika. Inhlangano yamabhizinisi ezolimo kuleli Agricultural Business Chamber of South Africa isizwakalise ukukhathazeka ngemboni yezolimo kulandela ukukhithika kweqhwa kwezinye ingxenye zezwe ngesonto ledlule. Le nhlangano inxusa ukuthi kuqashwe ngesolokhozi njengoba kuqhutshekwa nokuhlola umthelela odalwe ke isimo sezulu esingesihle. Yamabhizinisi ezolimo ithi akacaci ukuthi ungakanani umthelela odalwe ukukhithika kweqhwa embonini yezolimo. Le nhlangano ithi ikhathazekile ikakhulukazi ngabalimi abasafufusa ezifundazweni ezikhahlamezekile. Ithi lokhu kungenxa yokuthi lesimo sezulu asihle neze kumphakathi wabalimi. At the Agricultural Business Chamber, we particularly haven't heard much of the impact in some of these regions, in part really because of the inability to travel. So we must wait and give it a week, and then maybe somewhere midweek we will be able to get a full impact of what is really happening. But I think we must worry a lot or be focused a lot on the livestock. Kusenjalo uyaqhubeka umsebenzi wokuthungatha abashayeli bamaloli abanyamalele emgwaqeni onguthela wayeka uN3 ngesikhathi likhithika ngempela sonto. It has had an impact on freight movement. We're at about 54 hours now that some of the trucks haven't been able to move, which is a problem, obviously. The problem isn't so much getting those goods to where they need to go. Our concern is with the drivers because some of those drivers weren't prepared, whether either through them not getting the message or the operators, their controllers not telling them what was happening, or whether they just couldn't get to anything to make themselves safer. Uhlangothi zangoma zabakwa-South African Weather Services zinxuse iziphathimandla ukuthi ziqinisekise ukuthi amalungu omphakathi ayazithobela izixwayiso ezikhishwayo ukuze kugwenywe ukushona kwabantu. Njengoba kusemakhaza nje eindaweni eziningi kuleli abezimo eziphuthumayo esifundazweni eGauteng babhekane nomlilo oholele ekutheni kususwa abantu abangaphezulu kwe2,000 emva kokuthi imikhukhu yabo ishe yangqonqa ePitoli lempela sonto esiphuma kuyo. Kusenjalo ke ziphawulile nezicimamlilo ngomlilo owaqubuka esakhiweni eJeppes Town eGoli. Izakhamuzi zasemjondolo iSymmetry View zixosha okusale emva kokusha kwemjondolo. Ingane zithwele kanzima njengoba amakhaza eshubisa umkantsha nje. Imndeni yona izama ukuhlanganisa izinto njengoba imjondolo ebalelwe emakhulwini ayishiyagalombilli ishe yangqonqa. Last year it happened on the 23 September. This year it's on the 21st September. So this thing is like a case. Abezime iphuthuma eTshwane bathi ikhule ibhekele ezenhlekelele ziphansi phezulu isebenzisana nenhlaka ezosiza abaphazamisekile. The fire is still under investigation since there's somebody that passed on. So then it becomes an SAPS matter, a South African Police Service, because it becomes a crime scene. Kusenjalo imndeni eyishumi yasuswa endaweni yayo emva kokusha kwesakhiwo eGoli. Residents are encouraged to continue to exercise caution while using heating devices, not to leave them unattended so that we can be able to prevent fire incidents.
Izakhamuzi inxuswe ukuba iqaphe ngawo ukhozi uma isebenzisa izinto ezokhelwayo okubalwa kuzo nezokupheka njengoba kubanda nje. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usenze isincomo kwabomkhakha wezamabhizinisi eMelika ngokuthi banike ithuba inkampani zaseNingizimu Afrika. Umengameli Ramaphosa ubebambe isithangami ntambama namuhla nezikhondla zabeyimboni eNew York ngaphambi komhlangano omkhulukazi waminyaka yonke wenhlangano yezizwe ozoqala kusasa. Umhlangano womkhandlu wezamabhizinisi wamazwe phakathi kokunye okubhungwe ngakho kakhulu bekubhekisiswa neqhaza leNingizimu Afrika. Umengameli Ramaphosa kulesi sithangami sokubonisana ubalule ukuthi uhulumeni wakuleli uphokophelele ukwenza kangcono isimo kanye nozinzo kwezamabhizinisi kumkhakha wezamagugu ambiwayo. Uphinde waqhakambisa nokuthi isifunda iSub-Saharan Africa sinothe kakhulu nangalokho ngamagugu atholakala phansi ezimayini nokudingwa kakhulu ngamazwe amaningi omhlaba angenakho. It would not be an understatement to say that the minerals that lie beneath the soil of not only South Africa but the soil of various countries on our continent are powering the energy revolution, the green energy revolution in the world. 30% of the world's proven critical mineral reserves are found in sub-Saharan Africa. South Africa has substantial reserves, as we heard earlier, of platinum group metals, manganese, vanadium, as well as chromium. Oyinxusa laseNingizimu Afrika inhlanganweni yezizwe obeyingxenye yezingxoxo zanamhlanje eNew York. Uphosele inselele izinkampani zomhlaba ngokuthi zibonisane ngokujulile nezinkampani zaseNingizimu Afrika ngamathuba kanye nokuhlomula ngokusebenzisana ndawonye kumkhakha wezamagugu ambiwayo eAfrika. Some of the actions that we have proposed for catalyzing the implementation of the report is the establishment of a legacy fund to clean up the past of mining. And the mining sector had no challenges in the panel. Umengameli Ramaphosa ugcizelele kakhulu ukuthi iNingizimu Afrika ivule izandla ukwamukela izinhlelo ngokusebenza kwezamabhizinisi namazwe omhlaba jikelele. Under your leadership. Umholi weBosa uMusi Maimane uthi uzoqhubeka nokulwisana nenkohlakalo eyenziwa uhulumeni waseGauteng iholele ekuthena abantu bakuleli bangakwazi ukusebenza. Izakhamuzi zikhala ngenkohlakalo eyenziwa enye yeinhlangano eyaziwa ngeCultural Shop Owners. Kanti ke mbukeli ithole inhlangano kusola ukuthi amanye amalunga ayo aseqala umkhuba wokuqolosa amabhizinisi bendawo. Lungu enhlangano ebhekela ukusebenza kwezitolo ezincane Cultural Shop Owners aphazamise inkulumo kaMaimane. Let me speak the side of my story. Let me speak the side of my story. That's why I'm ngasolinye kuza emva kokuthi abanye abanikazi bezitolo bengagculisekile ngendlela ezinye izitolo ezisebenza ngayo. Leading this group is a gentleman who's known as Mzambia in this community. He is part of the Cultural Shop Owners Association that is linked to Family Tree. Cultural Shop Owners chairperson must fall. That is not going to happen. 2, why do they come to Katlehong? If you can go around here in Katlehong, there's not even foreigners. He's just talking like this because he's living in Palm Ridge. A Cultural Shop Owners Association asolwa ngokuqola abanye osomabhizinisi. Omunye wesifazana oneminyaka engama-56 ubudala uthi uziholela imali yempesheni aphinde abe umnikazi wesitolo naye useke wayikhokha inkokhelo yokuvikelwa. Such a young person to come and take the money that I receive from government. That thing hurts because he's a young person who can work for himself, but taking our money, and that's how he's making a living. Uthi iqembu lakhe lizoqhubeka nokulwisana nalokhu kuze kube kuyaphela. Is that when there's corruption involved, it forces people to manipulate South Africans who are hungry, South Africans who are unemployed, South Africans who are now being used as political tools. Inkohlakalo ithi imali eyiqoqayo isebenzisela ukukhokhela ihhovisi. Mbukeli okwamanje ke sasi nje kequnga ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi bhekela isizwe ngayo yonke indlela la khona inkinga sizobambisana.
Namhlanje usuku olumqoka emlandweni wesizwe samaZulu njengoba unomthebe wesizwe samaZulu iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini ehlanganisa iminyaka engama-50 edlanhlamvana. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena udabelo phambili besibike ukuthi imkhakha eyahlukene okubalwa kuyo umkhakha wezolimo kanye namaloli athwala impahla isabala umonakalo odalwe ukukhithiwa kweqhwa kulempelasonto edlule ezingxenyeni ezithile zezwe. Mbukeli khumbula ke ukuthi lezi zindaba zikhona ku YouTube kanjalo na ku SABC Plus. Ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Amanye amaqembu ezepolitiki eParliament athi uhlelo oluhlongozwayo lokunqamula isivumelwano sokuqasha komkhulu National Student Financial Aid Scheme eKapa luzosiza ukunciphisa indleko zenhlangano ekhahlamezekile. Lokhu kuza ngemva kokuthi ungqongqoshe wezemfundo ephakeme uDkt Nobuhle Nkabane ememezele ukuthi kuzoqedwa ukuqashwa kwamahhovisi eNSFAS okubiza igidi zamarandi ngenyanga. Ukufuduswa kondlunkulu ka-NSFAS ukuya kombindi wesixeko saseKapa ujonge emanzini kunxwemekazi i-Atlantic bekusoloko kugxekwa ngamanye amaqela ezopolitiko. Ebesithi ukuhlawulwa kwerenti yezigidi ezibini ezinesiqingatha zerandi ngenyanga akufanelekanga ngelixa abanye abafundi besemngciphekweni ukukhutshelwa ngaphandle okanye batyiwa yindlala kuba kungahlawulwa izibonelelo zabo. Doesn't make sense when one NSFAS complains that the administrative budget is too low. Two, we believe that they should use that money that they will save from there. They should use the money to capacitate themselves even more. Iqela le-DA lithi akukho qumrhu likarhulumente ebekufanele ukuba lonwabela ukuhlawula inkuntyula yemali yerente. Siyavuya ubana i-participation yethu kwi-GNU izawusinika i-results ezisifunayo, i-results ezibeka i-students at the center of all decisions ezithathayo. CDP lithe sisivumelwano masingapheliswa nje koko makuphandwe ngokuphunyezwa kokufuduswa kwezi ofisi ukuya kumbindi wesixeko. Amanye amaqela ezopolitiko athi ukupheliswa kwesisivumelwano okucetywayo kuza kunceda ukulungisa ulawulo lugwenxa lweliqumrhu xa kujongwe imfuno zabafundi. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC eParliament eKapa. Mbukeli namhlanje usuku olumqoka emlandweni wesizwe samaZulu njengoba phela unomthebe wesizwe samaZulu iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini ehlanganisa iminyaka engama-50 edla anhlamvana. Incithabuchopho ke zamasiko zisho ngazwilinye zithi umphame ephuci ikhubalo leyinyanga umgadla kahlehli ngisho sebemvimba nangeenkantolo nguyena okumele ahole isizwe sikayise uMdlokombane. Ingonyama yesizwe samaZulu iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini uthi-ke uyanxusa ukuthi kubanjiswane ukuze kuxazululwe inkinga ezikhona ngoba uZulu munye futhi kumele abumbane. Isizwe ngiyasithembisa ukuthi sizobambisana ngokuvikela isizwe ngayo yonke indlela la khona inkinga sizobambisana. Asikho esinye isizwe esikhona esiwuZulu ngaphandle kwethu uZulu. Awukho omunye uZulu yithi nje ngoba sekhona futhi alikho elinye kwaZulu yilo leli. Incithabuchopho zamasiko ichaza kabanzi ngokuthi kungani isizwe kumele sibe nengonyama yaso. Ukuba khona kwengonyama njengomholi wesizwe njengenhloko yesizwe kwenza ukuthi izinto ezisemqoka kuleso naleso sizwe ezingamagugu. Ngikhuluma ngolimi, ngikhuluma ngamasiko, ngikhuluma ngazo zonke inqubo ezikhona, ngikhuluma ngemikhosi yesizwe ukuthi igcineke ivikeleke ngenxa yokuthi kunenhloko okuyona ebhekelele konke lokho. Enye incithabuchopho yamasiko uKhandwandwe uthi lesihlale ehleli kuso iNgonyama yesizwe samaZulu esasonqo.
osesihlalweni umsindo wamahlokohloko unkomo kadada bethi ayilala abanye bethi ayivuke ufanelekile ukuthi abe sesihlalweni ingakho ke njengamanje uzabadala bethi indlula mithi yamakhosi sithi unwelo lude hlangalezwe umphami iphuci ikhubalo lenyanga umgadla kahlehli ngisho sebemvimba ngenkantolo igama lami uCalvin wakwadludla eindabeni ze-SABC nibika ngisegoli. Ibhodi elibhekele izilwimi eyisemthethweni kuleli Pansalb seliqalise ngohlelo lokubambisana neGoogle ngenhloso yokubekwa kwamagama ngendlela efanele ngezilwimi ebengaqhakanjiswa kangako phambilini. Omakade bona kwezokusakaza bakhala ngokuthi kubonakala sengathi zehlelwa yizinga izilwimi zesintu einhlelweni eziningi ezahlukene zemsakazo. Ngonyaka u2005 iSABC yathola ukukhulu ukugxekwa yisilo esesakhothama uGoodwill Zwelithini ngokuyisiqubulo esasisetshenziswa iSABC 1 esasithi SABC yamampela. Isilo sagxeka ukusetshenziswa kwaleli gama njengokubulawa kolimi lwesiZulu nokwaholela ekutheni iSABC isihoxise isiqubulo sayo. Kamuva nje omakade bona kwezokusakaza nabo bavumelana nalokho okwake kwabekwa yisilo ngokuthi ukusetshenziswa kwezilimi ngendlela okuyiyo kuya ngokufadabala emkhakheni wezokusakaza. These days, people are starting to ignore our indigenous languages. People think that our languages carry no value, they've got no value. And it is very important that every citizen in the country, irrespective of cultures, we need to preserve our own languages. Abebhodi elibhekele izilwimi sebekhuthaze umphakathi ngokuthi ubike lapho uqaphela khona ukusetshenziswa kwezilwimi ngendlela ongeyona. We've got a program that we're working with Google and we're actually encouraging radio stations, especially our public broadcaster as well, to ensure that data sets are made available specifically for speech to text, so that it's only when these data sets are available can there actually be corpus developed around that. Abanye babadidiyeli bezinhlelo zemsakazo bakholelwa ukuthi ukulumbaniswa kwezilimi ezahlukene kanye indlela yesimanje nokuyiyo eyenza ukuthi uhlelo lube nezibalo eziphezulu ngokwabalaleli noma ababukeli. Ibhodi lezilwimi lithi lizoqhubeka nesibophezelo salo sokulwela ukuvikelwa kokusetshenziswa kwezilimi zesintu ngendlela eqondile nokuyiyo. Mbukeli umhlahla wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu nomadlamini. kakhulu kuwena hlabangaleli mhlophe eqhwa sanibonani nangomhlahla wesimo sezulu kulandela kamathuma amancane kakhulu emvula engxenye eseningizimu yezwe kanti ke enkabeni yezwe ukele ifundazweni esenyakatho kanjalo nakuyisempumalanga lobethe gqwaqwa ngamafu nenemoya ke ikakhulukazi ngasogwini imoya egijima ngesivinini esiphezulu kakhulu kanti ke kusasa la ihlanjana zemvula zilindelekile ukuthi zibe lapha esifundazweni eseFreystata kwehlelo njalo elisuthu kanjalo nangasogwini olusempumalanga yezwe kanti ke lobethe nje gqwaqwa ngamafu kwezinye indawo kulindeleke ke ishisandlo noma ke imoya egijima ngesivinini esiphezulu kakhulu ke lapha eAppington namaphethelo kanti ke ngenxa le moya ishisandlo ngasebhebhetheki simlilo equbula lilindelekile ke kusasa khona lapha engxenye ezise Northern Cape esifundazweni ese Northwest kwehlelo njalo esifundazweni esilapha ya eFreystata ake sibheke amazinga okushisa aphansi kulindeleke ukuthi ke libande kakhulu enkabeni yezwe ngo7 degrees Celsius lapha ya eBethlehem kanjalo nasesifundazweni esisempumalanga eEmelo kanjalo nasembombela lishubisa umkantja izulu ke kusihlwa nje kanti ke esifundazweni esiseLimpopo 14 degrees Celsius lapha eMusina lizobe lithenje ukufudumala lebelifudumele futhi nangasogwini olusempumalanga yezwe kanti ke esifundazweni ese-Eastern Cape libanda kakhulu kusukela lapha eGraafrenet kokomani ukela lapha komthatha eNgcobo namaphethelo komanzana nakogatjana kulezo ndawo kulindile ukuthi lishubisa umkantja ke izulu kanti labuza ukuthi ungubo ngakhe lapha eSutherland kanjalo naseCalvin yakwehlele njalo lapha eSpringbok ke sibeka shisa aphezulu ke kusasa kulelithi lithi nje ukufudumala lize liphole kakhulu ke engxeni ezilapha empumalanga entshonalanga yezwe kanti ke engxeni eseningizimu lapha koThorani kulelithi lifudumale izulu ngo28 degrees Celsius kanti kwezinye ingxenye ezilapha eEastern Cape leshisa kakhulu ke likhipha umkhovejeni lapha ngo31 degrees Celsius kanti isifundazweni eSkwazulu Natal kakhulukazi ngasengxenyeni ezigudle oku lizobe lifudumele lize lishise kakhulu ukela lapha ya ePeter Maritzburg kanti kwezinye ingxenye lizobe lifudumele phakathi nezwe ukela esifundazweni eSelimpopo singakho namhlanje sibikezela isezulu sithameleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuzebe ngokuzayo kadla mina umntwana uthe xabene
Mbukeli sizibeka lapha ke bese kuphathele zona namhlanje kusasa bazobe bekhona koza kwethu ngolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nesaleka